Kristu iNkosi. Sizodlula phambili. Siyacela abefundisi abazobingelela ku-5 minutes, bazalwane. Sidinga abefundisi abazobingelela egameni lenkosi yethu Jesu for 5 minutes. Azisho. Azisho. Jesu Kristu inkosi. Umfundisi uzothi mefika la ezisho ukuthi usibanibani wasibanibani usuke endaweni ewukuthi egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya.